Isambulo isahluko sesishiyagalombili. Kuthe ukuba liluvule uphawu lwesikhombisa, kwathi du ezulwini kungathi ingxenye yehora. Ngase ngibona izingelosi eziyisikhombisa zimi phambi kukaNkulunkulu, zanikwa amacilongo ayisikhombisa. Kwase kufika enye ingelosi yema ngase-althare, inesitsha segolide sempepho, yanikwa impepho eningi ukuba iyelekele emikhulekweni yabangcwele bonke phezu kwe-althare legolide eliphambi kwesihlalo sobukhosi. Kwase kwenyuka esandleni sengelosi umusi wempepho nemikhuleko yabangcwele phambi kukaNkulunkulu. Ingelosi yayisithabatha isitsha sempepho, yasigcwalisa ngomlilo wase-althare, yasiphonsa emhlabeni. Kwase kuba khona ukuduma namazwi nemibani nokuzamazama komhlaba. Izingelosi eziyisikhombisa ezazinamacilongo ayisikhombisa zazilungiselela ukubetha. Eyokuqala yayisibetha, kwase kuba khona isichotho somlilo, kuxutshaniswe negazi, kwaphonswa emhlabeni. Okwesithathu komhlaba kwasha kwaqothuka, nokwesithathu kwemithi kwasha kwaqothuka, nabo bonke utshani obuluhlaza basha baqothuka. Ingelosi yesibili yayisibetha, kwakungathi intaba enkulu ivutha umlilo, yaphonswa elwandle. Okwesithathu kolwandle kwaba yigazi. Kwafa okwesithathu kokudaliweyo okwakuselwandle okuphilayo, nokwesithathu kwemikhumbi kwabhujiswa. Ingelosi yesithathu yayisibetha, kwase kuwa ezulwini inkanyezi enkulu ivuthisa okwesibani, yawela phezu kowesithathu kwemifula naphezu kwemithombo yamanzi. Igama lenkanyezi lithiwa Umhlonyane. Okwesithathu kwamanzi kwaba ngumhlonyane, nabaningi kubantu bafa ngamanzi, ngokuba enziwa ababa. Ingelosi yesine yayisibetha, kwashawa okwesithathu kwelanga, nokwesithathu kwenyanga, nokwesithathu kwezinkanyezi, ukuze okwesithathu kwakho kufiphazwe, nemini ingakhanyi okwesithathu kwayo, nobusuku ngokunjalo. Ngase ngibona ngezwa ukhozi lundiza emkhathini wezulu, lumemeza ngezwi elikhulu luthi, maye, maye, maye kwabakhileyo emhlabeni. Ngokunye ukukhala kwecilongo lezingelosi ezintathu ezisezakubetha.